when you see that, how you feel? Yeah, yeah. So imission iqala nini ngoba manje ama-customer sewelinde thina. Asiqale silinde manje saqala bese izinto ziyaqonda. Ngaba lo manje sasizomthemba yini? Ya ngiyamthemba ngoba uma esibhayizisa uyazi ukuthi sokushwa naye. Kunento engiphathelene. Bona le mission angithi angahamba ucakaza wonke umuntu la elokishini. Manje sengiyakuzwa-ke wena ngiyakuzwa. Sinte mina la. Makusetshenzwe ngoba ngiyayibona imali ilinde thina la elokishini. Siyivaye nje ubamba sini. Sifika ngokubhala sibangene bese sibadonda sibeqele sivula siyovala ngekema yekusiyankulu ngokubhala mina abangithusi yazi abangithusi gazi mina abangithusi yazi abangithusi gazi sifika ngokubhala sibangene bese sibadonda sibeqele sivula siyovala ngekema yekusiyankulu ngokubhala into kumele uyazi uma uzobamba inkunzi umuntu kumele umqinisele amehlo uphakamise ivoice. Ngizokunika isibhamu. Cha, isibhamu anginaso. Into kumele uyazi ukuthi emphakathini uyisilwane uyafana nomuntu ofile. Amafoni owadayisela abantu. Khululeka wena ngalokho uzokwazi isikhathi masesifikile. Asamsosebenza. Kungaphezulu kwamanye. Kwamaphoyisa wabalekela kanjani? Kuhleko ukuthi ufokasile okwenzayo ukuthi nawe engeke akuphazamise endleleni yakho. Asamsosebenza. Ngitshela nje usinamanje labantu awubatholi. You know what? I'm going to stay alone. Babe. Angitshela ukuthi labazokusiza. Finally. Lo Thonya sizokuthi uma kancane kwamanje sisayempini. Empini. Yes, I think I will start to enjoy umlazi. Yes. Mina vele ngabona nje ukuthi mangihle ekhaya. Yasaba ukudutshulwa futhi mina ngiyamsaba lowo muntu. Ucabanga nje vele ngizosebenza le plan yakho. Ngibona selandela effect. Ayekho umuntu ohalamba ikhonto engena nesibhamu. Masona ngafundela. Nazo ngiyayivantshela nangangidlaleli izolo. Hayi athi angihambele. Yabo nje siqale eziphele afika 10. Hey, ngiyasazi imali sithini. Hey, Sala wena uzobona. Kodwa khululeka lokho kuzokhombisa namhlanje ngingakashonelanga. Ngizozwana phela sikhozi namanje ngiyahamba ngekwazi ukusiza. Khululeka ngifaka isitudio kule nto awusho bayangazi. Khona okwaziyo kodwa kancane. Okay, awubambelana. Ungakhohlwa gogo kwenzayo qaphela. Okay. La sisilohlela pha. Ngiyambona. Uhambe kuyena umphuca lefuna iphethe. Hamba Ngambamba. Wozani ngimbambile. Whoa. Imani. Thatha isabekayo. Bacabanga ukuthi ngibani lapho yazi.
yakho la ibamba abantu inkunzi la ngaphandle. Ufuna mina ngicela ifoni yami. Hayibo. Ya ingane yakho le itshontshe imali yababa wami 1000. Mina ngicela ifoni yasisi no 500 kama. Mina nje ngicela u300 wami ngikhuphe wena esikoleni. Before ibulawe ingane yakho mina ngicela uphapha bami. Ngempela Studio kwenzeke ngempela. Bawumini unqobile. Unqobile waphi wena loyo? Uselindelane ma. Asangisekela lo unqobile. Khona uzongitshela kahle ukuthi ingane encane kangaka uzayibamba. Kubalulekile ukuthi sizawude futhi sifunane. Ngoba sathi safane siphathele ngacabanga nje usidula umuntu efanele ukuthi wonke umuntu ala imali bambambe ibambe ikhona. Usidudla manje bamenzeni? Hayi ngeke. Mhlawumbe nisho umuntu usidule ngamama. Usidula yena yedwa kade bemshanga lephezulu bambamba befuna ukwenzayo. Ha, hayi ke ngaphelela manje. Kodwa kusolakala ukuthi lo muntu lo hamba naye uyazi ngale trip yami Manje ulitshone uba. ayinoma Futhi kumele ngithenge ibhikele manje ifoni drink. Sayifuna bethi. Sobona. Khokhi. Hayi bo phoseke. Hey mina ngaphetha. Yes. Ithanda lo mafuna. Njengamanje let's Phinda futhi lo. let's imali. Let's. Ifoni yami la ingathumela ngicela yona isho yami. lalela la wena uNqobile angikaze ngambona, so akho phone ozoyithola la. Oh, okay. So but my chance. Mabekhe bathola ukuthi wena uzothi Yimpephi mina ngenza yonke into sifuna play game yini. waza waba nesibindi wentombazana. Ukuthi unezikhala nawe uyakhala ngoba ubona wasifundisa ukuthi intshontsha kanjani imali. Besibosha nawe. Bona le akuyinto nonke nizokhala enkosikazi njengoba sikhuluma njengamanje. Kule kusemhlabeni namsha. You know what? Ungifunela mase kunqobile la. Bona le ntombazana ngathi zaba yinkinga. Ngathi wonke umuntu uzawuphelela ejele la. Damn it.